Nani guys, igama unqabile nginifathela amazubela UMkhokha angomhla ka-9 October. Guys, uNomkhosi kade esho kumnyeni wakhe ukuthi qhenya kangakanani ngokuthi ahambe lapha kumthembu eyothuka phela uSphamandla benonina uMaNzimande. Ushilo wathi myeni wami kaze ngayiqhenya ngawe. Yabona wena, hayi manje usumane nje wabilo myeni wami engimfuna ukuthi ube uyena. Yabona nje uMaNzimande benoSphamandla namhlanje sebezothi njalo mebecabanga ukuthi bakuthakathe bekhumbula ukuthi uyazi. Yabona ngiyajabula ngoba usuyazi futhi nabo bayazi ukuthi uyazi ukuthi impela hayi bangabathakathi. Yazi nje silele thina ebusuku abantu babhizi bandiza ngemshanelo. Izwani nje. Ayi uKhulekani nomani wathi inkosikazi wami ngiyabonga. Ngibonga wena niNdlovu ukuthi ningivula amehlo. Uyazi nje lokho kuSphamandla kanti kubhizi kungibiza lapha okhambeni. Kufuna ukuthi mina ngikukhothamele kanti akusoze. Kungisongela amanqine nyathi mina. Yabona nje mecabanga ukuthi mina ngizomkhothamela angamana bheme aphephethe. Soze ngakwenza lokho. Wathi Nomkhosi kunjalo sithandwa sami, soze nje wamkhothamela. Wena umkhululwa ngempela futhi bazokwazi manje ukuthi thina siphethe umthembu. Wabethatha iremote, wabhala u4 girl, waqede lapho wabuka iTV benomyeni wakhe ngokukhulu ukujabula nokunethezeka. Guys, ngapha ke uNdlovu benomamzobe hayi impela. Hayi bebetatazela. uNdlovu bengakwazi nanokuhlala phansi, ehla enyuka. Wathi uMamzobe, manje sizomsiza kanjani ungoza wethu? Wathi uNdlovu, hayi kuzomela sithole umuntu ozomana nje amgeze. Wathi uMamzobe, kodwa yazi angiboni mina kuyinkinga kangako ngoba phela yazi phela umkhululi wethu phela yena uselapha abantu abaningi kabi. Usenza imangaliso eziningi kabi. Wathi uNdlovu, wena sibhekene nenkinga la. Uyazi ukuthi sisebenze kangakanani? Sizomane silahlekelwe yonke into la. Uyazi mekabaza abantu ukuthi uKhulekani ulahlekelwa amandla akhe. Bonke bazomane behambe ngamunye ngamunye. Wathi uMamzobe, pho senze njani? Wamane wathi uNdlovu, ziphi izikhwama zakho lezi zokuthakatha? Wathi uMamzobe, yabona kusuyangithuka ke manje. Wathi ngiqinisile, yabona wena ukuba umananga nje wahlanya wathatha lezi zikhwama lezi wayigcina wangayilahla. Ngaba sikho kule nkinga. Manje nje ngabe wena ubhizi lapha uyagoqoza. Siyakwazi ukuphuma kule nkinga esikuyona. Guys, uMamzobe umane nje waphelelwa amazwi meze uNdlovu ekhuluma kanje. Uyambona manje ukuthi uNdlovu hayi usemaqhingeni impela. Akasena ndaba nanokuthi kusetshenziswa ubuthakathi manje, as long as uKhulekani ebuyelwe amandla akhe, yilokho nje kubalekile kuNdlovu. Guys, uthe kusanjalo ke besadingida ukuthi ngampela yini kumele bayenze ukuthi besize uKhulekani lesimo lesabhekene nazo. Ezesho uNdlovu ukuthi mhlawumbe kumele bethole inyanga abazoyisebenzisa mhlambe eseceleni kubiyona enzima ngaliso mase kube ngathi uKhulekani wangena uKhulekani. Baqala bathi haleluya, uyesabeka, uyesabeka, uyesabeka. Ayi guys, umama wathi uKhulekani, ngiyahamba ngiyolanda amandla ami lapha entabeni enhlala kahle. Yilokho nje engizele ukuthi nginitshele khona. Ngabona uMamzobe emamatheka ebona ukuthi hayi impela ke sengathi ke manje izinto sezizohamba ngolayini ngoba phela nangu uKhulekani usethethe igxathu lokuqala lokuthi ahambe ubisa amandla akhe ngaphandle kokusebenzisa inyanga noma mhlambe ke izikhwama zakho Mamzobe. Guys, asazi ukuthi ke entabeni kuzomsiza ngempela noKhulekani. Mhlawumbe uzothi uyabuya lapha entabeni etwenza imangaliso kuphinde kufane. Mhlawumbe uzothi uyabuya entabeni ebuye impela sembetha amandla amasha. Konke lokho sokubona ngamazwi alandelayo. Ningakhohlwa guys ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye.